Jesu. Awuthula moya wami, thula moya wami, thula moya wami, ulalela uJesu. Awuthula moya wami, thula moya wami, thula moya wami, moya ulalela uJesu. Ngiyanibingelela bazalwane. Ngelihle igama leNkosi Jesu Kristu. Ngiyanibingelela mndeni wasekhaya. Kuncane engizokusho Bishop. Amen. Kuncane kakhulu engifuna ukusho kuBishop nomama. Amen. Akukuningana. Kubuye thina Bishop. Mama Nhlapho, buye thina esasikhona Bishop. Sifike la earlier nabo Mama Ntshangase. Sathi thina size kumngani wethu, thina esasikhona indlela iqala. Kodwa khona ngifuna ukukuveza Bishop. Angifuni ukuveza amavesi namhlanje. Ngifuna ukuveza ukuhamba kwakho noNkulunkulu ninomama endleleni. Sibabonile abaholi behamba, behamba ukuthanda kwabo. Kodwa Mama Nhlapho, nina sanibona nihamba nimsebenzela uNkulunkulu. Ungathi ningabhalwa njengaleya ndoda okwathiwa nje kwi-CV yayo yahamba noNkulunkulu kwaze kwaba sekupheleni. Haleluya. Amen. Dudu ma. Bishop masifika la sithe thina umngani wethu lo bengekho noma ufuna ukukuphinda nazi lo mngani wethu isihlobo sethu lesi. Ngilethe amagama aphuma emlonyeni wakho as our father. Wawuthi wena size kwakho ngoba lesimo siqala ukubanja ngebishop. Besihamba lesimo endleleni usifuna funa. Kodwa wathi wena size kuwe. Sathi thina siwomama sigcwele indlu, sathi uma isimo simisa ngakuwe wena wasukuma wathi hayi, wathi lapha ufundela thina, wathi njengoba abantu babelunywe phansi. Mosuyakhumbula Bishop, wathi khona abantu ababelunywa phansi, kodwa wathi focus yabantu bangabheki phansi, labalunywa khona babheka phezulu. Wathi njengoba kwakunjalo ayiphakamisa, kumele ayiphakamise. Haleluya. Kwakumenyezelwa lelo themba mholi. Phephisani mama Nhlapho, ngithe mina kunesaga angithi ngiyasazi nalapha ekhaya, bangawasusi wonke ama-choice. Kasiyabonga nibajwayele mholi, ngoba bazothi bawafihlile, kwenzeka uthole umama esekubhlokwe ukuthi khona njani bonile, kanti kumele awajwayele, wajwayele ma wazi ukuthi mangihamba la bekuhamba le nceku ilishile, nalama uhamba futhi ucoshe ngesibili because wena umhambo wendlela. Ngalawo mazwi Bishop nomama nebandla lonke nomndeni wonke, ngizothi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Haleluya. Akhona amandla uthi oyethile, it can be today uyethile Bishop, kodwa uthi uyabapha abayethile amandla basukume bagijime bahambe bangakhathali. Inkosi yomusa inibusise. Kristu waseNazaretha. Ngokukhethekile ngibingelela umndeni wakithi wakwaNhlapho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Bingelele kakhulukazi umama nobaba umgcotshwa. Haleluya. Bishop lethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sinesibindi singomama becimamlilo thina. Haleluya. Uma siqala umsebenzi kaNkulunkulu uyena mgcotshwa, haleluya, owafika wakhuleka kule nkundla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, futhi sihamba ngesibindi, haleluya, ngoba sihamba nomgcotshwa esazi ukuthi umile, haleluya, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sizothi, haleluya, kwinceku, haleluya, umngani wethu la, haleluya, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Eseshilo umamazwane, haleluya, angisezuphinda, sasinaye from day one egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Namhlanje sizothi good night, haleluya. Sithi good night ngoba siyazi ukuthi ngelinye ilanga sizomona. Ithi incwadi kwabaseThesalonika chapter 4, athi ngoba siyazi ukuthi uJesu, haleluya, wafa wavuka ngakwesokunene sikaBaba, haleluya, uyasinxusela ngezikhathi zonke. Ithi uzobuya ngehubo lenhlakomo ezolanda ibandla. Ithi asiwandulela abaleleyo, bayovuswa kuqala, bese 2:15 kwabaseKorinte, bayoguqulwa isimo, haleluya, bese bamhlangabeza. Haleluya. Siyazi nceku, haleluya, asinadoubt, haleluya. Manje ingcabhisele nathi ukuthi sihambe kahle ngobungcwele, haleluya, ukuze ngelinye ilanga sibonane nenceku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Sizothi phephi mama, phephi, haleluya, bishop, haleluya. Engikuthandayo ukuthi thina siyazi, haleluya, sihamba sikholwa, siphila, siyayituba imizimba yethu nje ngoba siyazi simele, haleluya. Uyabona, uma umuntu azi ukuthi umele uhambo, uyalungisa ukuthi uma kufika isikhathi sokuhamba, haleluya, angabi nokubambelela kuyidinga, haleluya, egameni likaJesu. Sithi kwicebo ijabula yona esilapha, incabhisele nathi, haleluya, ukuthi nathi silungise ukuthi ngelinye ilanga uma ifika inkosi ayisithole, haleluya, izinkalo zethu iqoshiwe endlini segameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Eseshilo umama Zwane.